Ngijabula nje ukuthi ngibe khona, ngizobingelela mina kuphela. Ngisanibonani, niyaphila? Awu, maniphila kuhle. Hey, sokusele inyanga ezimbalwa ukuthi kuyokhethweni. Ngitheke uma ngikhuluma ngitshenizwe, ngathi le ANC ephethwe uRamaphosa akuyona le ngiyaziyo, akuyona into le. Umsebenzi wethu ukurescuisha i-ANC, ngamanye amagama ukuyikhipha odakeni la ifakwe khona, and soyikhipha. Bayathanda abathanda, i-ANC ayi-ownwa abantu, i-ANC eyabantu base-South Africa bonke. Kufanele ukuthi uma ku-ANC uzizwe umnandi, uzizwe unelungelo lokukhuluma, nothi lokuvinjwa, uzizwe unelungelo lokukhethwa, uzizwe unelungelo lokusiza abantu bakithi. Siyezwana? Sizokhuluma-ke ngoba sinenyanga ezicishe zeqe ku-5. Uma kufuneka sitshenane, sotshenana. Uma besibuza ukuthi sinoneni, sobatshena ukuthi noneni, asisabi. Ngiyabacela nje laba abathi bazipolitiki, ke bayikhuluma ipolitiki, bayeke ukuthuka, bayeke ukwenza yonke into ephuma eceleni, ngoba uma sekuthiwa asitshenane kuyoba buhlungu kakhulu, ngoba khona esibaziyo, khona imikhovu siyaziyo nontokolozo, sibakhipha sibaninsobala, bangakhulumi-ke, bathule, bathi zip zip, vala nomlomo. Bakwethu, jabula kakhulu okwami, angikakhulumi manje. Ngibikile ukuthi asizi kuyivotela i-ANC kaRamaphosa, sovotela uMkhonto weSizwe.